Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isikhulu sincoma amaphoyisa oKlebe. Kuhlonishwe inkosi enesikhathi esihlalweni. Kanti hlehlile lo wabulala oMK. Izindaba ze1KZN TV uzifundela usiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inhloko yophiko loKlebe kuzwelonke uLieutenant General Dr. Godfrey Lebaya uncome amaphoyisa ngaphansi kophiko loKlebe ngokusebenza ngokuzikhandla ukulwisana nobugebengu obuhleliwe kuleli. Ekhuluma nabezindaba ekomkhulu lamaphoyisa esifundazweni uLebaya uveze ukuthi uyajabula ngokwesekwa akuthole kumaphoyisa ngaphansi kwalolu phiko njengoba egcina esikhundleni sakhe ngomhla zingama-30 kuNhlaba. Emva kokuyibamba ishisa lowo inhloko yophiko loKlebe kuzwelonke uLieutenant General Dr. Godfrey Lebaya uthi ubone kufanele azogqugquzela amaphoyisa lolu phiko esifundazweni kwaZulu-Natal ubaqhubeke nokusebenza ngokuzikhandla aphinda wabonge ngokumeseka engaphansi kwalesi sikhundla. uLebaya uthi basebenze ngempumelelo futhi kwaboshwa nenqwaba beyenza ubugebengu obuhleliwe okuhlanganisa necala elithinta ukuqoqwa kwadoti nelisankantolo njengamanje. I need to be talking to the members to encourage them to continue to do the work that they have been doing. I needed to come and talk to them to convey a message of appreciation for the support that they gave me. If you look at the successes that they have been able to put on the table, one is satisfied that they have been hard at work. You look at the different provinces and look at the arrests, the convictions that they secure on a daily basis. It's impressive. In this province, you will know that there is, among others, the case of Durban Solid Waste, which is currently pending at court. Lesikhulu esigcina kulesikhundla ngokuphela kwenyanga kaNhlaba sithi baningi abenzi bobubi abakhalelwe amasongo kaSigonyela okuhlanganisa nabangaphandle kwakuleli. You can think of those that we had to extradite from other countries to come and join the local ones. Some have been given bail recently, 2 million bail. You can see the seriousness that the court have to raise the bar when it comes to bail. It actually talk about the seriousness of the case that they have actually committed. You look at things like the ESCOM related matters. A number of individuals have been arrested in that regard. Cash in transit robberies, many criminals have been dealt with a hard blow. uLebaya uphinde waveza ukuthi uzoshiya umbiko ozosiza lo ozongena esikhundleni sakhe ukuze akwazi ukubona umsebenzi owenziwo kanjalo nalo ongenziwanga. When you look at the successes that they are able to achieve, one is satisfied that the members are hard at work. There are obviously several provisions of the law that have not yet been completed, which when I leave the office, I will be compiling a legacy report so that the one who comes after me will be able to know what are the things that in the previous time that I was sitting in this office I was doing, and what is that which I was not able to complete, so that it becomes easier to know I'm not starting from scratch. I'm taking it from a particular level. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eThekwini. Kubungazwe iminyaka engama-47 inkosi yaseMahlayizeni eNkandla, inkosi uBhekuzizwe Biyela ihleli esihlalweni sokuhola isizwe. Lo mcimbi ke ububanjelwe enkundleni ezemidlalo ubuthanyelwe ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke kanye nowesifundazwe, izmeya kanye namanye nje amakhosi.
Uphume ngobuningi umphakathi waseMahlayizeni uzoseka inkosi yesizwe, inkosi uBhekizwe Biyela, osehlale esihlalweni iminyaka engama-48. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu KwaZulu-Natal, umfundisi uThulasizwe Buthelezi, uthi umnyango unqume ukwakha inkantolo yesizwe njengesipho esifanele inkosi ngemisebenzi yokuthuthukisa isizwe nomphakathi. Isinqumo esigcine sithathwa umnyango ukuthi lapha eMahlayizeni kulo nyaka wemali oqale ngo-April 1 sizokwakha inkantolo entsha yesizwe lapha eMahlayizeni. Ngiyafisa uDDG ukuyela aphakame lapha khona ngoba angimbonanga noma ukhona eziphambili ukuze inkosi imbone okuyisikhulu sakwaKhotha nabezitha hayi ngoba engwakwabiyela kodwa uhamba nethimba lakhe lonke namhlanje lama-officials awu-40 baphethe isondo bazoqala kwanamhlanje ukuyokala ukuthi ingxobo zizongena kuphi. Umengameli weqembu leNkatha uVelenkosini Hlabisa uthi umnikelo owenziwe inkosi yaseMahlayizeni ungefaniswe nalutho. Siyathokoza menziwa njengesizwe ngomnikelo osenzele wona. Sithokoza njengesizwe, sithokoze njengeqembu lezombusazwe. Inkosi yaseMahlayizeni ingenye yamalunga kwezombusazwe okwathi umntwana uma isungula iqembu leNkatha yenkululeko kwaNzimela kuwo lowo nyaka eyalisula ngawo yathi shenge ngizokulandela kule ntumo nalomsebenzi owusulayo wesizwe, ngizoba semva kwakho kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Khona manjalo uNgotsha uthi inkosi yaba yingxenye yalabo ababamba iqhaza ekwakheni kwebhange eliguzelwe izinkinga kulezi insuku iThala Bank. Ngesikhathi umntwana waphindangene nobaba uBishop uZulu besungula umqondo kuba kusulwe iThala Bank, inkosi yaseMahlayizeni yaba ingxenye ekwesekeleni umbono umntwana waphindangene ukuba kwakhiwe ibhange elikwaze ukuba umkhuseli wabantu abansundu. Siyaqonda-ke ukuthi okwesikhathi samanje ibhange iThala kusekhona ithunzana elilenza ukuthi lingakwazi ukusiza abantu bakithi njengoba kade lenza. Ngiyafisa menziwa ukuba siqinisekise phambi kwakho nabantu besilo ukuthi impi esilwa nebhange ngodla elikhulu kuba iThala Bank iminyango iphinde ivulwe abantu bakithi bakwazi ukuthola imali yabo ayizukuthatha isikhathi eside singayinqobile. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguphiwe Mthembu eMahlayizeni eNkandla. Lihlehlele umhlazi lishumi kwephezulu icala lalowo osolwa ngokubulala uThula Khumalo oyeshoshovu seqembu leMK Party kwi-sub-region yaseMdoni. uKhumalo wadutshulwa amahlandla amane washona esekhaya lakhe nomndeni emalangeni emzinto. Okhulumela umndeni uthi kubuhlungu kakhulu abakuzwayo njengamanje kanti bayafisa ukubona umthetho udlala indawo yawo umsolwa angadedelwa ngebheyili. Lihlehlele umhlazi ishumi kwephezulu icala elibhekene nosolwa ngokubulala isishoshovu seqembu leMK kwi-sub-region yaseMdoni. Leli cala ngaphandle kokuhlehla liphinde ledluliselwa enkantolo kaMantshi yaseScottsburg. Ilunga lomndeni lithi bezubuhlungu obukhulu ngokubulawa kwaKhumalo owadutshulwa amahlandla amane wabulawa phambi kwabantwana bakhe kanye nonkosikazi.
Sibhlungu kakhulu ke kona ke ngento eyenzeka ngoba angi-understand ukuthi ngaba isihluku esingakanani umuntu onesihluku esingakanani ongafika ekhaya uzobulala umuntu ebesithembele kuyena onomndeni onezingane ezincane ngalendlela. Siyafisa ngempela ukuthi amaphoyisa adlala indima yawo. We hope there will be no tampering of evidence or silencing of any witnesses kuleli cala leli liqhubekalayo. Obemeli iqembi MK kwisabrijini yaseMdoni uthi bafisa kuphinde kuboshwe abanye abasolwa kuleli cala. Simi nomphakathi simi nomndeni kamfowethu umbulaze uThula Khumalo okuyena abambulale kakhulu njengoba sila sibhlungu. Okunye kodwa esifisa ukuthi sikudlulise emaphoyiseni nakuwona nje umthetho as a whole. Sifisa ukuthi kube khona abazoboshwa ngoba njengamanje umsolwa munye olapha ngaphakathi kodwa okwenzeka abantu ababonakala abashaya umfowethu uThula ekhaya lakhe babe u2. Lokho kusho ukuthi kusanamanye abantu okufanele baboshwe njengoba kusakhona umsolwa oyedwa la ngaphakathi. Uthi abafuni umsolwa dedelwe ngebheli. Siwumkhonto wesizwe lapho kucacile sithi nje no bail for abasolwa futhi sifisa ukuthi babolele ejele uma betholakala nje benecala. Asifisi ukuthi kube khona ongakwazi ukuthi athole ibail. Leyo iyona esizoyiphikisa ingakho futhi sizolilandelela lecala ngaso sonke isikhathi malihlala ngoba sithi abangayitholi ibail. Ube esechaza umufi njengomuntu obebamba iqhaza elikhulu emphakathini. Beyilunga lomkhonto wesizwe elisebenza ngokukhulu ukuzinikela ngokukhulu ukubambisana nawo wonke ama-comrade futhi belineqhaza elikhulu elidlalayo ngisho emphakathini uqinisekisa ukuthi umphakathi wakithi uyameleleka, umphakathi wakithi uyasizakala, siyaphuma ebubheni okuyikona futhi esikubonayo ukuthi beyi-threat kakhulu nakwabanye abakade beseduzane abama-opposition parties because ngendlela besebenza ngayo nangendlela abeyimisela ngayo. Obemela umkhandlu wenkosi yesizwe sakwaShozi eMalangeni uthi bafisa ukubona ubulungiswa benzeka. Siyafisa ukuthi ubulungiswa benzeke abenzi bobubi baboshwe futhi laba lo oseboshiwe nabasazoboshwa banganikwa ibail. Siyafisa ukuthi ngempela i-justice system yaseMzantsi Afrika isebenze kahle futhi siyawuthemba umthetho wakithi eSouth Africa ukuthi buzokwenzeka ubulungiswa abenzi bobubi abathatha impilo yamfowethu uThula baboshwe bajeze. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eMzinto. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Isikhulu sincoma amaphoyisa oKlebe. Kuhlonishwe inkosi enesikhathi esihlalweni. Kanti hlehlile lo wabulala oMK. Kuhlomule abantu abangosomabhizinisi ababili njengoba ibamba lemeya kumasipala wesifunda amaJubu uThembelihle Mthembu belibungaza ke izinsuku eziyikhulu lisehlalweni. Umthembu unikele ngemishini emhlanu yokuthunga kwesifazana onebhizinisi lokuthunga aphinda afundise intsha ukuthunga. Uphinde wanikela ngezinsiza kusebenza kumfuyi wezinkukhu. Injabulo ibibhalwe emehlweni kosomabhizinisi abahlomule ngesikhathi ibamba lemeya lomasipala emaJuba uThembelihle Mthembu enikela kulaba ngezinsiza kusebenza. Sibese sinikezela ngemishini ewu5 kwibhizinisi lomuntu omusha owumuntu wesifazane kanye nezimpahla ama-equipment farming, poultry farming umfowethu lo ofuya inkukhu. Yindaba senza lokhu. Sikwenza lokhu ngoba siqonda ukuthi amathuba emisebenzi emaJuba yonkana awekho kodwa ke kukhona nathi esikwenzayo njengomasipala ukulekelela njengoba nje siphasisa ama-budget kule insuku. Ngicizelelile ukuthi i-budget yakwa local economic development lokho kuthiwa i-LED sidinga ukuyikhuphula ngendlela ezisimanga ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukusiza intsha yakithi ekhona emaJuba akwazi ukuthola izinsiza zokuqala amabhizinisi nalesi namabhizinisi futhi ikwazi ukuthi ilekelele. uNtombisimelane uthi le mshini izokwenza umehluko
njengoba ephinde efundise. They help us a lot because manje kuzoba nalento ukuthi sikwazi ukuthi umuntu semqale as a beginner akwazi ukungena ku domestic as aqedele ku industrial. So basiza kakhulu ngoba le machine ayizange uzosiza thina kuphela, ayizange uzothunga umuntu oyedwa nama learners azokwazi ukusizakala, and we also increase the staff kubantu abasithungela because we are doing ama worksuits. So kubantu vele laba naba abathungayo kuzosiza ukuthi noma sinama class nabo bazokwazi ukuqhubeka futhi basebenze. Siyabonga kakhulu kumasipala kukhulu lokho asenzele kona kokuncane. You might see machine 5 isibone ngathi mncane. To our side is very big. Kukhulu kakhulu, siyabonga kakhulu. Siyathemba le machine sizoba faithful kuyona, siphathe kahle isiza abanye, isiza ne generation and generation. Kanti omunye uveza ukuba lokho kuzobasiza bandisa ibhizinisi labo. Ngibonga umasipala kusixhasa nganazi izitsha nangebreak kuzosiza kakhulu because manje besibamba inkukhu ezu300, so ukeda nje inkukhu ukeda izitsha lezi kuzosenza sikhule sicishe sibheke ku edomunye u300 manje. Siphinde futhi sibonge nje ngokwasenzele wona umasipala, and ibhizinisi ke lethu lisiza kakhulu abafundi basemajuba laba basuke benza i-internship or i-training, abadinga nje i-training ngoba asigcini ngezinkukhu kuphela, siyaphinda futhi siyatshala, siyenza i-crop farming. La siza khona abafundi kakhulu because la enkukhwini bekusase kuncane kakhulu. Siphinde futhi size nomphakathi because kunabantu abasebenza khona under ibhizinisi. Kube kuthobe kadlahle ezindabeni ze1KZN TV ngisemadadeni eNewcastle. Kuphelele ukuhluphekela amanzi kumphakathi waseMuden njengoba usuzothola amanzi wonke. Lokhu kwenzeke ngesikhathi umasipala wesifunda uMzinyathi uyofaka injini ezophakela amanzi amaningi ukuze afinyelele kubantu abaningi. Umphakathi wale ndawo uthi ubusuhlupheke isikhathi eside ungenawo amanzi. Imeya umasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi bebezophendula kwinkinga yamanzi eMuden. Inkinga ebekade sinayo yamanzi lapha eMuden. Sike sahlala nje isikhathi eside singenawo amanzi, kodwa kuthe ngokusizakala ngomasipala wethu saze sathola ke injini le entsha efikile la esicabanga ukuthi ukufika kwayo khona kuzoba usizo kakhulu emphakathini wethu waseMuden. Sikhuluma la ngo Ward 11 no Ward 8 kanye no Ward lo ka Council Duma kude kuze kufika eMsinga Ward 8 Ward 9. Manje bonke abantu lapho bazosizakala kakhulu ngokuthi amanzi ngokucabanga kwethu nokufisa kwethu ngokufika kwale njini entsha esibusiseke ngayo kakhulu abaningi abantu bangase bewathole amanzi. Umchunu uthi kusakhona umsebenzi obahlalele. Kunendawo oqala khona indawo efuna ukuthi nje kufakwe isihlabathi ukuze amanzi abantu ukuze kungene amanzi lapho bese yafiltheka kahle ukuze yongene emphakathini, nokuthi futhi amanzi mayengena angena ngecanal. Siyazi ukuthi icanal akusiyona into ongathembela kuyo kakhulu. Siyafisa ukuthi ngesinye isikhathi amanzi siwadonse lapha ya emfuleni ngokwakudalelwe khona ukuthi amanzi icanal kwakuyinto yesikhashana. Sithemba ukuthi ke amanzi siwadonsa lapha ya emfuleni ukuze eze ewumthamo omkhulu. Sibonile ukuthi masifika la kunendawo esezidlekile ukusho ukuthi lento esihlala esikhala ngayo aging infrastructure. Siyafisa ukuthi kube khona abazokwenza i-maintenance ukuze ukuthi konke lokho sekuthanda ukuguga kulungiseke ngokuyikho ukuze amanzi bonke abantu bewathola, nokuthi futhi kukhona lapha amanzi engekho khona kwenye ingxenye angithi la kunama plant awu2. Sifisa ukuthi omabili ama plant abe nawo amanzi ukuze nje into ekuthiwa isikhalo samanzi singabe saba nayo la eMuden. Size sokhupha siyele kwa Ward 11. Siyazi lapha kwa Ward 11 sike saba nenkinga eminyakeni edlule, amaplaza umlungu wakhona wayengafuni ukuthi kufakwe amanzi, okuthe egcineni waseyasivumela ukuthi sifakele abantu amanzi. Usesebenze kule ndawo isikhathi eside uthi kuyamjabulisa ukubona le ndawo ithuthuka. Ngiyayazi le ndawo isasebenza ikhiqiza amanzi amaningi, so mangibona kubuyela kuleso simo kuyangithokozisa kakhulu ukuthi asisezuba nawo umphakathi olwa nathi usifuna amanzi ukuthi kanti senzani lana.
ngenxa yokuthi njengamanje sesovula amanzi, ivolume yamanzi ezongena izokwazi ukuthi ifakele abantu abaningi ngendlela akade kwenzeka ngayo phambilini, ngoba mina senginesikhathi ngikhona la. Izindaba z1 KZN TV Semyuden. Ukusigcina sisesimeni isikhungo esibhekelele izinhlekelele ngaphansi kamasipala iDr Nkosazana Dlamini Zuma ebhulwa kuzolekelela lo masipala ukuthi ukwazi ukubhekana kalula nezinhlekelele. Imeyehola lo masipala uSindisiwe Msomi uthi ke benza isiqiniseko sokuthi bayasithuthukisa lesikhungo unyaka nonyaka. Lesi sikhungo savulwa ngonyaka oyidlule, kepha kuba sanje lo meya bekuzoqinisekisa ukuthi ke umasipala ususebenza kangakanani ukwenza ke sibe ngcono ukuze sibhekane nazo zonke izinhlekelele ezingaba khona. Phakathi kwayo les disaster management center kukhona iunit yakwa fire ababhekelele nje imililo kuphela, bese kuthi ke gabalala ababhekelele yonke inhlobo yama disaster ukuhlanganisa izimo zezulu, ama floods nako konke nama accidents. Lana ke sijabulile ukuthi sibe nayo le center ngoba isinabo nabasebenzi abaningana abakwazi ukuthi babhekelele inhlekelele. Lana kumgaqo wethu lana ubona nje udlula lapha phambi kwayo iCenter uR617 umgaqo obhizi kakhulu ngoba uxhumanisa ama province amabili adlula la eKZN, iGauteng iya Eastern Cape noma Eastern Cape iya eGauteng. So leyo nto kenza ukuthi lo mgaqo ube busy kakhulu, ziba khona ingozi. Sikujabulelayo ukuthi ngaphambili besiye sifone mangabe kukhona abashayeli noma abagibeli abavaleleke ezimotweni, sifone sidinga ama jaws of life engafiki, kodwa siyakujabulela sesinawa wethu manje akhona la kule center ngoba nge-financial year njalo siyayithuthukisa i-center ukuthi ibe nayo equipment ekade ingenayo. Imeya walo masipala uSindisiwe Msomi uthi njengoba ke sebethuthukiseke le ndawo kudala ke namathuba omsebenzi. Yasinceda kakhulu ukuthola namathuba omsebenzi. Uyabona nje masujikisa icamera wayibhekisa ngapha emuva uzobona nje ama firefighters, abantu abasha bala eDr Ntizitha abathole amathuba omsebenzi ngenxa yokuvulwa kwale center evulwe ngonyaka odlule. Siziqhenya kakhulu ke siwumasipala ngoba sizakhele yona ngemali yethu yangaphakathi, asiyitholanga kwi-grant kanti sasilokhu sicela kama grant sake sathenjiswa nokuthenjiswa, kodwa sithe sesiqala yangabe safika i-grant sazenzela ngemali yangaphakathi eDr Ntizitha. Siyakujabulela kakhulu lokho, i-center nje eyithuthukisayo indawo yangakithi ngoba ingozi ezivelayo sesiyakwazi ukuresponda maseshane. Lo masipala uphinde wahambela ke isikhungo ibhulwa Community Service Center okuyisikhungo somphakathi lapho kuthola khona usizo olwehlukene lukahulumeni noqhamuka ezinhlakeni ke ezahlukene. I-center le ekhombisa kakhulu ukuthi siyasebenza nge-District Development Model i-DDM ngoba salekelelwa umnyango wakaKhokta ukuthi yakhiwe le center, basinikeza i-grant ngonyaka yakhiwa ngawo. Mina ngithe ngiqala kuba imeya ngifica seyikhona i-center le, kodwa into engifike ngayibona kuyona ukuthi iyawuncedisa kakhulu umphakathi kulama office nje akuthiwa nje i-service center. Ama services bayawathola kakhulu, ikakhulukazi aphuma kuhulumeni ngoba sihosta la i-office la ka social development le local, sihosta i-office la IEC, i-office la seHerigwala le district, bese kuthi kwi-private sector sihosta i-Tala Bank, sihosta i-post office. Konke lokho kwama-services adingwa umphakathi wala eDr Ntizitha. Ake siphinde sihlabene nale lenye ikhefu sihlangabeze futhi nengosi yezomnotho uma sibuya. Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sakazo namhlanje. Isikhulu sincoma amaphoyisa oKlebe. Kuhlonishwe inkosi enesikhathi esihlalweni. Kanti hlehlile lo wabulala oMK. Kuleli iqophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.86 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-24.69 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.88 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$3,102.98 i-ounce, kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$70.14 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo.
Sebeqalile ukuqagula oSpinca Makhasana ngozovala isikhala somqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Rivera okuvele izindaba zokuthi ngeke asayivuselela inkontileka yakhe ngokuphela kwesizini. Kushaqeke abaningi kuvele izindaba zokuthi lo mqeqeshi odabuka eSpain kwaziseke usesebenze kahle kwi-Orlando Pirates njengoba yekwazile ukuyisiza ke inqobe izindebe ezinhlanu selokhu ajoyinale leqembu. Igama lika Pitso Jingles Mosimane noMandla Ncikazo yisekela njengamanje kuleli qembu ayavela kwabangase bethathe lesikhundla. Ake sibhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu myamundlela zimhlophe ngeziguqisa ezanamhlanje ophinde usihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.